ngikuthathela yona umfazi unemilomo emibili wena wamthatha edla ngomlomo wodwa kubo wathi uzomfida yombili lemlomo mfideke nike into yakhe uzoza kutshela umfazi athi lalela ke wendoda mina abafowethu ngabashiya ekhaya njengoba abafowethu ngabashiya ekhaya nje ekhaya kwakudliwa lamasako lokungilayishela wona la akangisizi ngalutho mina amadoda amaningi akakwazi lokho ukuthi umfazi mekutshela ukuthi mina abafowethu ngabashiya ekhaya uchaza ukuthini awusendoda yalutho ngoba usuphenduka umfowabo embhedeni awusamemzila utho solo kumbambatha nje umbambatha nika into ayizelele ekhaya akazelanga yonke le furniture omthengela yona akazelanga lamasako okudla omthengela yona nika into yakhe yona ayizeleke umambukeli Select Africa TV utamhlabuhani umambukeli Select Africa Imbingelelo babukeli be Select Africa TV igama ukwazi uThobisani ngwakamthembu ngidabula le kwamaphumulo bafowethu namhlanje ngivakashele umama uMagumede bafowethu niyamazi ubeke wasivakashela eqaleni nakhala kakhulu nathi ngimlande ubuyile ke bafowethu sazoyixoxa le ndaba ngoba ekugcineni kumele ngenze sure ukuthi emani ngithumile ngiyamlanda umuntu ongibuya naye mama asikubingelele sikwamukele ku Select Africa TV siyalibonga ithuba ukuthi siyaphinde siyahlangana nakulonyaka wafika wenza imanga abantu bajabula kakhulu and bathokoza ukuthi iyasiza kakhulu lento imbiza yakho mama asikubingelele sikwamukele yebo baba ninjani sikhona mama sikhona konakele abantu bakhala abantu bakhala ubenzana abantu konakele bathi umama ke bafowethu uMagumede lo wembiza lapha lentuzaneni emakethe bathi umhlaba azasuze azasuze nazo mama asixoxe le ndaba konakele kakhulu abantu bakudinga kakhulu mama ubenzana abantu hayi ngiyabanyakazisa impela ngoba mayifica ungcolile iqala ikline ishaya iqola amadola inkwantsha amajaqamba izinso umhluma ama-ulcer uBP ushukela inyongo idrop iklina nje yonke into igijima umzimba wonke ekusempeleni uzifo zonke ngoba ifunela yona izigulo ezikegazini fana nomhlala ukhathele iyaklini ikhiphe konke ukukhathala ngaphakathi uzizwe ufresh nje kangangoba mawiphuzile mangabe isiklinile yaqeda uyeza ukuthi hayi imambi ifuna ukuphuma emgodini manje iyashisa inyakazi imambi ibonze hayi iyanyakaza ngempela futhi kizi stretch yabo kulabo abanosize uthanda ukuba mncane iya stretch nje impela uyizwe ukuthi hayi nayi into ifuna ukuphuma ngithi ngiyivalele ubone ukuthi hayi ngeke ngcono ake ubiza umama athi ukugrabha kancane make wagrabha kumama ayivela ithuthela iganunu wabo zikhale uyobona ubaba esethe ake nihambe niyodlala nina hambani niyophekela ugogo lapha ubusala umsebenzi ushe ekamerweni makuningi ke sikubonayo kwenzeka la njengoba usubalile nje ukuthi lapha izifo zonke ngoba abantu bayasho ukuthi ngisho ama-piles bayasho ukuthi no uyazi lento le sizwa kuba nomehluko emasiphuzile and bayasho futhi ukuthi no ekamereni bengade uma ngithi ngiyakhupha ku-N3 ngivele ngiphelele mentros ngingafika egoli kodwa manje sengifika nje egoli ngokusheshsha kamnandi uyazi ngiye ngizwa abanye impela beyincoma ukuthi hayi umuntu mhlambe kade eshaya u15 minutes hayi manje useshaya i-hour ligcwale nje mpu babukeli be Select Africa TV babukeli be Select Africa TV nginomama la uMagumede bafowethu uphethe imbiza emangalisayo hleze nikhala bafowethu nithi umama Magumede wenza imangaliso nithi niyayazi imbiza yakhe bathi umfazi umudleza azasuze umhlaba azasuze bafowethu ukhona ke nginaye la ngoba benihleze nikhala nithi angimlethe ngimuyise kahle umama ubuyile besinaye mama sibona imangaliso sesibona usuhamba nangeyimoto manje okusho ukuthi ibhizinisi iyakhula iyakhula okokuqala nje ngithema ngabe kade ngiphuma lana ngaphanda zahlangana izinto ngathola iChevrolet ngase ngibuya ngaya kwabi kanye ngeChevrolet ngithenge netrailer ngayidonsa ngetrailer imbiza ngibheke egoli ngiqala ukuye egoli kwase okwesibili ngoba okokuqala ngayilayisha ebhasini iEldo Coaches kwathi okwesibili ngabuya sengithenga iChevrolet ngayidonsa ngenqola okwesithathu hawu yahlangana noma kona kuyisekeni itruck kodwa hayi ngayithenga impela ngocash nje
ngoba hayi eGoli bafike bangichasa ngempela badlalanga. Abantu bakhokha. Hayi eGoli bayakhokha ngifuna ukuqamba amanga. Ngoba phela mama into engiyibuka abantu bama truck ngiyangibuke lapha emarket bama ngisho line befike bezoyifuna lento ngoba into engiyibuke la uhamba ngama truck hlezi truck likunyakazisa iqolo liyakhathala ufike ekhaya usulula kodwa uma uphuzele ihambeza yakho benza sure ukuthi hayi basho nabo ukuthi no kuyonakala. Ngisho o driver bama truck bangakutshela bahamba ama long distance nje badlula bathenga o2 litha okuphuza okuchatha bathi hayi baphatha kahle kabi babalula kanti bese bethi mebefika komama bekade beke emsebenzini uthola ukuthi umuntu ufike ekhathela asakwazi kwakwenzani unelageze adle axubhe alale hayi manje uyasho umsebenzi ushakuze kusemnyango ngoba ifika ishaye ngisho isilonda seqolo khona abantu abangagubhuzwanga ukuthi bakhiphe igazi leli baseqolo mawingane iyasiza kakhulu ngoba ishaya yonke leyonto kwaba nomhlume osoze waphumela ngaphandle iyawushaya unciphise ushele ngaphathi kuphela fanele ubekezele mawunomhlume ngoba umhlume ushwabana kancane kakhulukazi lanto ithi mayibe into ewumsipha eqinile manje imila nje wakuthiwa umhlume nje imila iye phambili wanweni uma eyidla abekezele umuntu ngoba ayiwona umlingo fanele ayidle kuphele unyaka enze sure ukuthi iphelile ngaphakathi ngoba mawuzoyidla uyidla imbize buyujika endleleni uthi hayi ngoba sengcono ngizwa nomhlume ngathi sewuright awusekho kanti usakhona ngaphakathi iphinde uqale phansi umhlume uye phambili ngakho ke ngithi kubantu abanomhlume akayidle uphele unyaka azi ukuthi uyilaphile nje yaphela inyanga phakathi lento ngoba abantu abaningi bahlushwa umhlume kuphinde futhi abantu besilisa amagundana angena nasemgodini ongambiwe yiwona bangena yonke indawo bese beshawa unoxhaka idrop kuyayishaya kakhulu iyayilapha ngempela iyayilapha nje ikline wonke udoti le ukhiphe fana noma unezichitho namalumbo izinto eziyimeqo nje kanje leyo kuchathi iyawashaya kakhulu amalumbo iyawashaya kakhulu amalumbo uzuzuphila hayi kamakhehla abandla hayi shem ikhehla seliyakhuphuka nje bavele baze basho bethi usiphenduka amabhungo 18 years ngendlela esesijika ngayo embhedeni akudala babukelwe Select Africa TV iSelect Africa TV ke bafowethu le iTV oyithola lapha ku YouTube channel la usithola khona wena uyasubscribe nje ukuthi Select Africa TV uma usiyasithola sikulethela abantu abafana nabo abantu abazokusiza uMagumede njengoba ubona nje Magumede mhlambe ke sithi nangu umuntu ekhaya uyakhala ingane akayitholi benobaba bahlanganisa akuhlangani bayazama ishaya ipali yabuya iyasiza imbiza. Njengoba ngisho nje ngithi uzifo zonke kwabafuna abantwana ke mangabe kuukuthi umama ungcola isibeletha akakwazi ukubamba lo muntu mebambili ihlala 2 months 3 months ngimnika nje ikhuphu zibe imbili imkline akwazi ukuthi ayiphuze achathe ngale yesithathu isigubhu nobaba ikhuphu ziba imbili kweyokuthatha bayahlangana kusho ukuthi ikhuphu zomuntu ofuna umntwana ziba u5 ezabo bobabili baba nomama uma beyisebenzisa beyiphuza bechatha kuba u2 weeks amathambo khala katha phakathi esiswini ngiyayizwa mama usunama branch manje usuhambela indawo eziningi othola ukuthi abantu bayakudinga awusibalele lezi indawo ohlezi ukuzona manje because abantu uthola ukuthi umuntu ngikhona eGoli angimtholi Cape Town ngikhona ngimtholi yiziphi indawo usukuzona mama empeleni indawo ngisashawa ikona ukuthi abantu abakahlangani ngendlela engidingayo nokuthi ngifuna ukuthi enema behlangana idolobha nedolobha benginesifiso njengoba sekhona itrack nje sokuthi idolobha nedolobha ngibe nendawo ekwasa chemist yami engizofaka kuyona ngibeke ngidesign ngezithombe zami umuntu azibonele eza ukuthi nayi indawo yami indawo engisayihambelayo iseGoli eGoli ngiba esontweni lokugcina nelokuqala kukhona Bri lapha ensawa lapha ngasayiCapitec eduze kwala kufikela khona abaculi makuyima weekend ngifikele khona kuthi empangeni khona ke ngisanda kuqala empangeni ngiba lapha yana eBiyela Center ngase Home Affairs ngiphinde ngibe lapha na eBiyela eShopping Center kube eMpumalanga ke saya nakhona eFolkrust ezinye indawo bayangidinga kakhulu njengako Cape Town ko Eastern Cape ko Newcastle indawo eziningi bayangidinga ngishawa ikona mebengazama nje noma ngabe indawo nje eziphakathi edrobheni
ngikwazi ukuthola indawo eziqashisayo ngifakele imbiza ngiyideliver straight ukuze bekwazi ukuthi abantu bayithole bonke. Babukeli beSelect Africa TV, umama lo uMagumede bafowethu wembiza eniyazi ibalulekile kakhulu imbiza enizwayo ngendaba bafowethu. Hayi abantu basizakala mama, asikuthole inamba zakho sivale ngoba hayi abantu bayakhala, asithole inamba zakho ukuze bezokuthinta phela beze futhi. Yebo baba. Inamba yami ithi 071 729 1413 071 729 1413. Ugabisile wakagumede intombi yakasemzumbe ezalwa ubhukuda kwesinengweni inkunzi ngempela eyayilapha ngisho inhlanya ezazifika ziboshwe ngamaketango ekomkhulu la kaQwaba emqhokweni. Ngiyeza ke mama ngizocaphuna lapha ngizofika nje ngishaya inkomeshi ukuze nami emase ngendlini nami ngazi ukuthi ngifike ngibe ngijabule kahle ngijabulise umama. Ujabulisa umama nje ufike nomkhonto usuvela ulindele inkomo ukuthi mayifika ngiyayihlaba. Ungathi umkhonto uzowulola ngoba sowubona inkomo. Ayenziwa le nto ngoba uzowulola sowutatazela uvela ungaloleli. Babukeli beSelect Africa TV, igama ngikwazi ngoThobisani ngwakamthembu. iSelect Africa TV le siyasho mfowethu ungakhohlwa ukusubscribe nisilandele bafowethu, sihleze sikhona sinilethela abantu abafana nomama Magumede bafowethu. Siyajabula kakhulu Select Africa TV, I salute, siyanithanda kakhulu mama Valelisi. Ngithi abantu abazama ukungitholela izindawo kuwo wonke amadolobha. Akukho la ngengifike khona mangabe sebengitholele indawo esedolobheni la kuhlangana khona abantu. Sikwazi ukuthi sifake imbiza siyideliver indawo zonke ngoba mangifikile endaweni bayibangikhombisa ukungithokozela ngalendlela. Kangangoba ngisho endleleni mengihamba ngetruck njengoba nawo ngiyidesignile. Inesithombe sami ibhaliwe mhlaba umfazi azasusa. Ineinamba zami nakho konke. So ngiyacabanga ukuthi mabe ngangitholela indawo nje noma ngabe incane kangakanani masikwazi ukudeliver imbiza silayishe party bese ngiyayidesigna ngifaka izithombe zami ngibhale mhlaba umfazi azasuza umuntu ayizelena azoyithenga noma kanjani uzosizakala. Umuntu angathathi ngokuthi ubone usibanibane eyisebenzisa njengokuthi nje khona umuntu othola ukuthi uyiphuza mhlawumbe unenkinga encane nje yenyongo kuphela bese iphuza maqede athi meyangimama afika shaya iqanda lisho phakathi. Manje omunye uthola ukuthi mhlambe yena unenkinga uyagula fanele iqali laphe kona ukugula akunqobe angathi hayi usibanibani waphuza ibhodlela elodwa waphuza inkomisha eyodwa wamithisa mina kanti inkinga ikuphi. Bekezela uyidle ngisho ungayidla 3 months 6 months igaranti yami kona iba 2 weeks noma kanjani amathambo sekeswini. Umama uyayidla ngisho sekhulelwe even eseyoteta ushaya inkomishi ingane iphume la yangena khona ingaloku ikhishwa ngeyikero. Hayi mayeyidla ngempela nje lembiza ingane iphuma la yafakwa khona ubaba. Akuthi ingene ngomnyango iyophuma ngewindi. Ingene eminyango iphume eminyango la leya yengene khona ifakwe khona uyisiphindi iphume khona futhi uma edla lembiza. Engisho ukuthi kabantu ke ngiyacela ngiyabonga kakhulu ukuthi bayangichasa hayi bandla bayangichasa. Bayangichasa ngiswele kona ukubonga izandla zedlula ikhanda. Namanje nakade bengangazi ngiyafisa ukuthi bangazi ngiyafisa ukuthi ngibafakele bayakhala imihla namalanga ngilali no mama bayabonga bengisendele ko WhatsApp ukuthi hey wasakhela imizi Magumede singakwazi bese sikhathela amaqhude emaKamerweni. Babonge omama ngalendlela emangalisayo nabo komama ngiyacela abake bazimisele bayiphuze. Yabo mangifike egoli baqale bayishalazela abomama hayi manje baqhubha ngisho amadoda abo bazoyiphuza nawo beyithenge beyiphuze ngempela ngoba ayayidlali. Komama nje icleana kahle umama abe right abe fresh iqoqa inkomo ihlangane thintaqa. Uthi mawuthuthu uyafika wena baba ufika hayibo nanga umuntu ephenduka ivirgin. Ngikade ngangigibela kuleli hashi namhlanje livirgin. Hawu uyozumchamise kuba imangingena kahle. Engisho ukuthi ke omama nabo abangaziyekeleli bayeke ukuthi baloke bekhala bethi ichitho. Isichitho sidalwa wena mawungazinakekeli wena uqobo lwakho. Phuza imbiza ikukline eqoqeka inkomo iyeke ugcwala amanzi. Ube fresh ube right. Ube umama uthandeka. Kuyafudumala ekhaya mangabe nisebenzisa lembiza kaMagumede.
mina ke nguhlanyela kagumede umfazi udliwe mina ilanga libalele twedlula mngunikubetha nikudliwa le nkomo ingena impondo kwakushiwo yona le nkomo le abadliwe ke abafazi baye kuloko betatazela ethi umuntu hayi baba hayi ngisapheka hayi ngisenza lokho ubaba masethe ekamerweni awusho umsebenzi yebo. Sibonga kakhulu mama, siyabonga kakhulu. Babuke beSelect Africa TV siyabonga bafowethu nimlandele umama nimfonele nithola usizo lapha emakhaya. Umuntu akenze kahle endlini ekamereni akenze kahle ekamereni umama avuke ejabule ekseni ashaya icule elincane aphekele ubaba. Awashe ngisho ingubo ziclean awashe izitsha ziclean ayeke umama ukukhahlela izinja namakati nezingane ayeke umama ukuthi avuke ekseni ubaba methu ucela itiye athi uyalibunali iketelo yabila laphana zenzele wena iti athi ubaba ucela ukudla athi hayi naku ukudla emabhodweni awukubonini awumhlabi kahle lo mfazi ubone nola kanje awumhlabi kahle nika umfazi into wamthathela yona umfazi unemilomo emibili wena wamthatha edla ngomlomo wodwa kubo wathi uzomfida yombili lemlomo mfideke nika into yakhe uzoza kutshela umfazi athi lalela ke wendoda mina bafowethu ngabashiya ekhaya njengoba bafowethu ngabashiya ekhaya nje ekhaya kwakudliwa lamasako lokungilayishela wona la akangisizi ngalutho mina amadoda amaningi akakwazi lokho ukuthi umfazi mekutshela ukuthi mina bafowethu ngabashiya ekhaya uchaza ukuthini awusendoda yalutho ngoba usuphenduka umfowabo embhedeni awusamemzila utho soloku umbambatha nje umbambatha nika into ayizelele ekhaya akazelanga yonke le furniture omthengela yona akazelanga lamasako okudla omthengela yona nika into yakhe yona ayizeleke. Mama siyabonga kakhulu. Babuke beSelect Africa TV siyabonga bafowethu ukuthi nibe nathi nisilandele ingane zakwethu sinenhlelo eziningi ke manje esenziwayo la kwaSelect Africa TV ikhona have a crush on you bakhona abafowethu nezindaba zikhona niyasilandela nizothola yonke into abafowethu kula kwaSelect Africa TV siyabonga salute. Thank you.